Wala bafethu nginibingelele nginamukela kuyona YouTube channel yethu leyisi update TV. Mangabe uqala khona le cast cela ukuthi ulicindezele le button lelo elibovu elibhalwe subscribe phinde press ngayo ku bell kanye naleyo like button bafethu. Thanks for the support. Yabona njengamanje ngiyabona bafethu niyangiseka kakhulu ngiyabonga kakhulu. Ngicela niqhubeke njalo nje bafethu niwa like ama video comment ni subscribe bafethu niphinde ivideo niyibuke kusukela eqaleni iziyofika egcineni ukuze nami ngikwazi ukuqhubela phambili ngingabi YouTube channel nje emele ndawonye bafethu. Kodwa ke ngaphandle ukuthi isikhathi ngene shiyo dala namhlanje khona indaba lapha ku Twitter bafethu, ama Twitter lapha no abantu bakholelwa ukuthi bafethu Babes Wodumo is pregnant nje. Abanye bathi babona amaqaka lakhe angazi kanjani bathi nje bakholelwa ukuthi ke Babes Wodumo is pregnant. So mina ngifuna ukukhuluma nawe mbukeli wami ukuthi wena ngabe mangabe ubheka ngabe is she really pregnant? Ikhona comment section mawunombono ngawushiya khona lapha. Uzokhumbula ukuthi lo mculi Babes Wodumo sanokukhipha nje album yakhe lapha nethi Elamonti asebenzisana no Mampintsha. Abantu bayakhala ke bafethu ngokuthi Babes Wodumo asebenzisana no Mampintsha ezingomeni ezu9 out of izingoma ezu13. Bathi lokho kumfakela isicwacwa, bathi nje uMampintsha ufakela uBabes Wodumo isicwacwa. So bafethu engifisa ukuzwa ukuthi ngabe wena uthini mawulalela izingoma lezi ezingama Babes Wodumo noMampintsha. uMampintsha uyabhorisa noma kanjani? Khona comment section ngenzansi umbono wakho na kanjani ke ungawushiya khona. Kanti ingoma iJerusalema ayikhona yenza izimanga bafethu, like it's going flames bafethu, iyashisa ingoma still now sayishaye lapha nama views 50 million bafethu. Ayikhona inzima kakhulu, 50 million viewers bafethu. So ngiyagoqa khona la.